Gagasi FM News. Ungumqondisi jikelele emnyangweni obhekelele ukulondolozwa kwemvelo kuzwelonke uMundoch Ramathuba useqinisekisile ukuthi imindeni izonikezwa ithuba lokubona imizimba yezihlobo zayo ezishone ngenxa ye-COVID-19. Uthi lokhu kuzokwenzeka kuphela emakhazeni ngaphansi kweso elibukhali. Lokhu kulandela umhlangano ophuthumayo obizwe izinhlangano zabangcwabi kuleli ukuzozwakalisa okungenami ngeminye yemithetho kahulumeni egcina iholela ekuphambaneni kwezidumbu. uRamathuba uthi eminye imithetho elawula ukungcwaba isemi njengoba injalo. The family is allowed to come and view that body in the mortuary, not at home. Body bags are still relevant until you reach to the mortuary where they are going to prepare the body for burial. Kanti ke umongameli wenhlangano yabangcwabi kuzwelonke eNafupha SA Umuzi Hlengwa uthi okunye bavumelane ngakho ukuthi asikho isidingo sokugoqa isidumbu noma ke ibhokisi ngoplastiki nathi kungokuhlukumeza nje umndeni osukulahlekelwe. Thina ngeke abantu bethu ngesabafaka kuma body bag ngenhlanhla vele ke sisithatha leso sinqumo kanti nenhlangano nayo izosithatha leso sinqumo. Okuhle kakhulu ukuthi uDepartment of Health izolo impela confirmed ukuthi besi right siunafupha SA masithi abantu abangangcwatshwa kuma plastic bag. Ezindabeni zeGagasi FM ngingusiphelele Nzuza eThekwini. Gagasi FM News.